Into eyenza ungene la ingoba on the line nginomuntu wakho uThabo. Ya manje And nginentombi yakhe uMbali. intombi yakho uMbali. Yebo. Manje mina kungihlanganisa uFaNethabo nentombi yakho uMbali mina ngonokwazi ukuthi Kuhlanganisa ngokuthi sisi uMbali uze kumina ezokhala ngokuthi uThabo kade agcina ukulala naye kodwa menze i-research uyathola ukuthi wena uyakwazi ukulala nawe. manje mayekade wagcina ukulala naye kufanele kube mina ngizomthatha ngimgibeze phezu kwakhe. Amthathe sisi khuluma naye. Isibindi sakho siyazi ukuthi ngimangazwe isibindi sakho sokuthi ukhuluma lento oyikhulumayo ube ungene ku-relationship nginomuntu wami sisandana kahle ku-right iminyaka eminingi sekufike wena mina ngisakwazi ukuthi ngikwazi ukulala nomuntu wami sekufike wena. Ima leli ngizokuqala tshele yini uma wena ufuna ukuphatha indoda yakho ibithi iphuma Akuhlangene nokuphatha sisi akuhlangene nokuphatha imithi yakho oyiphathayo ayihlangene nokuphatha indoda nongayiphathi indoda angazani namuthi mina. Ana khona igama engalizwanga awuphinde uthi ini Imithi imithi mina uchaza ukuthini ukuthi umuntu abe nezintombi eziwu10 angakwazi ukulala nazo zo10 akwazi ukulala nawe kuphela ukubiza ngani lokho? Manje wena uthi mina ngiyathakatha. Uma ngabe ufuna ukukubiza kanjalo kulungile mina ngithe imithi yakho loyiphatha uma uthi uyathakatha wena shuthi uyazazi ukuthi uyathakatha umenzeni uThabo wena umenzeni uThabo Ngimnikeze lento asukethi kakhulu esifazane shuthi wena kuphela ophethe igolide wena kuphela ophethe igolide bonke abanye abantu besifazana abana golide wena kuphela ophethe igolide elikwazi ukuvusa ipipi likaThabo leli lingavuki livuka kuwena kuphela. Phela lenhlobo le eyazi ukuthi mangabe uyakumuntu ufike uqale uthakathe nje ukuthi mina Kahle wena mthakashana ima wena sisebe sincane samiyana ungangibizi ngesifeba ungazi isifebe wena okwazi ukuzongena ku relationship yami. Okay okay Thabo. Yezwe ndoda. Unangu uyamuzi nokwazi ukuthi ukhona njengamanje kulayini. Ekade mphika. Yaphila nokwazi baby. Ha. Uthi baby. Uyamuzi ukuthi ukhuluma kanjani mekhuluma naye? Mina mekhuluma nami endlini uba isidlamlilo. Nambali mpumbu wanyoka awasho nambali. Angithi uyamuzwa? Angithi uyamuzwa? Iyona ndlela akhuluma ngayo nami ke le. Kusukela ngonyaka odlule kwafika nolokwazi wakhe iyona ndlela akhuluma ngayo nami le. Ima ke wena ngidini ucabanga ukuthi indoda izokuthanda kanjani ukwenza kanje uyithethe nje Angeke ngingakhulumi angeke ngize ngakhuluma ngeke ngaphepheza unanesibindi sokungibuza lento ongibuza yona uyintombazane enjani vele wena uyayithanda kodwa mina yabona mina ngiyintokazi ethi la ngihambe khona ngeke ungilandele. Wisidwedwe sisabantu ukwazi ukuhamba ubamba amadoda abantu ngemithi uyisebenzisa kanjani imithi indoda ongayazi uqala nokuyibona. Lalela ngitshele mhlawumbe akakutsheli uThabo wakho lo ukuthi umenze ukuthi wena ofike after akukwazi ke siswami imina ke okade abakhona sineyingane noThabo bukephi wena sonke leso sikhathi. Imake usuke wamtshela yini uThabo ngaleli bomb lengane wambandisalo zathi ingane yakhe uhlanganaphi nezinto ezenzeka ku relationship yami noThabo uhlanganaphi nezinto ezenzeka ku relationship yami noThabo usethule naye isidwedwe sendoda esinepipi engavuki usethule ekuza ukukhuluma kanje nami. Okay uthini Thabo ngifuna ukuzwa ukuthi uthini kule situation uthini? Ngiyajabula manje uyiphathe happy new year yona lo wabishoda umfonela wona lokho. Kanjani ngijabuliswa yini uqhatha abantu besifazane yini ezongijabulisa lapho? Uhlanganaphi wena yini yona nkadala uthonzela lo. Uhlanganiswe yimini uhlanganiswe yimina. Lona okwazi wakho uhlanganaphi ku relationship yethu njobe ekhuluma indaba zami nawe ukwazi ukumxoxela ngeindaba zami nawe lona okwazi wakho. Uyimpethe nje wena kumele ufundise isimilo kini wena lwabishwa. Yonke leminyaka ubungakuboni lokho. Ubungakuboni lokho ke leminyaka uzokubona manje ngoba kusekufele lokwazi wakho. Ilungisa lento.